ney'nhlanga nasendaweni lapho kuthe khona kufinyelela khona le video ngiyabingelela. Igama lami nginguSithambiso ngingokwandlozi. Ngicela uma kuthi uqala ukuvakashela i-channel cof subscribe. Uma kuthi usubuye kwesibili ake ngibingelele futhi ngiphinde ngomukele ohlelweni. Esishisa bhenge kuphathele zona manje zithi uGotshwe udileka jele ngecala lokuzama ukubulala nokudlwengula owayeyisosha ongamtshelanga ayethandana naye ukuthi uphila negciwane lengculaza agcine emthelela ngalo. uLeon Santos Congo uGotshwe inkantolo yamanje ePitoli eyamthole necala ngoJuni. Umgila u-Antoinette Ndishishi obamele uphiko lwezokushushisa lwe-AfriForum wabika lolu daba ngo-2018. I-AfriForum yaphoqa i-South African National Defence Force ukuthi ikhiphe umlando wezempilo kaConga owaveza ukuthi wayazi ukuthi uphila negciwane kusukela ngonyaka ka-2007. Uthe ukunqaba kwa-SANDF ukuthi ikhiphe umlando kaConga kwenza ukuthi uphiko lwezokushishisa umphakathi National Prosecuting Authority iluhoxise kabili udaba enkantolo. Isitatimende i-AfriForum yathi manje yathola uConga enecala lokudlwengula ngoba uNdishishi wavuma ukuthi baye ocansini ngoba azi kahle ukuthi akanalo igciwane. Ithe inkantolo ibamukela ubufakazi bukaNdishishi bokuthi ukuba uConga wasidalula isimo sakhe wayengeke avuma ukuthi balale njengoba lezi zithandani zakhuluma ngololu daba, kodwa uConga wayigodla imininingwane. uConga wathola enecala lokuzama ukubulala ngoba wathelela uNdishishi ngegciwane azi kahle ukuthi unalo futhi engamtshelanga. uNdishishi ubonge i-AfriForum wathi ngaphambi kwayo ubesesekwa unina kuphela. Mbukeli, bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Luthini uvo lwakho ngalolu daba? Beka uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.